ubuzo usashe 4 hours. Kube khona 4 hours. Kube khona usashe hour lodwa. Ungaqhama i-ambulance wacisha fast. Ngacisha wona. Angisho ukuthi phela i-ambulance leya. Okay. Sisabona. Okay, sisabona. Umshayeli wamabhasi. Emshayeleni wamabhasi. Esitobhini sinemethi, esitobhini sokuqala yashanani. Kwesibili yashe 3, kwesithathu kwehle 3, kwesithathu leshe 5. Akuda yini? 8 years old. Wasikho lapho. Ubhedile noma right? All right. Lani ngile sise kahle ke la. Okay. Ngibuza yena. Oza bamkhulu, oza. Ukubuza la ukuthi imbongo liyangena efrijini. Kanjani? Okay, kodwa mina bengavula ifriji ngiyifake. Indlovu yangena efrijini. Ayisoze. Kodwa mina bengavula ifriji ngikhipha imbongolo. Ngifaka indlovu. Ngifaka indlovu. Oza bamkhulu. Asimlindi bamkhulu, asimlindi. Ngenze njani ke? Ngisaqhubeka. Ngenze njani ibhubesi limeme zonke izilwane ephathini yalo. Isiphi isitona eshodayo? Ibhubesi liyakwazi ukukhuluma. Ngiyabuza mina. Okay, adlulele ukuhlulile. Thula thanda zo. Adlulele ukuthi ukuhlulile. Kodwa lisiphi isitona eshodayo? Buza ukuthi mushaye inja ngenja kuzokhalana. Mushaye inja ngenja kuzokhalana. Kana umdlwane. Kanjani manje? Ushaye inja ngenja kuzokhalana. Inja phela izokhala athi ushaya. Izothi wu uzokhaleni. Okay. Ya yini ekhalayo? Kaninja. Sikho ke lapho. Yini ekhalayo? Sikho. Adlulele sikho. Okay. Ayokho umunye ufuna ukubuza something. Ayikho ufuna ukubuza? Buzanga. Akekho ufuna ukubuza? Ayokho ufuna We are ukubuza. ready for the answers. Yes, darling. Akekho ufuna ukubuza? Ijumping. Sola ukubuza la. Kwenziwa yini? Yabaleka azilento le. Ayababa beqhubeka abantu. Next usimfaka. Yeah. Oh. Sola ukubuza la wami. Uthi khona inhlambe emhlabeni? Sokubuza ukuthi khona yini inhlambe emhlabeni? Inhlamba. Inhlambe. Angithi uNkulunkulu akasidali isoni. Angithi kuthiwa inhlambe iyisoni. Yeah. Ingakho sokubuza ikhona inhlambe emhlabeni. Oh, shuthi abantu ngoba bethukana nama-private parties akuyona inhlamba leyo. Hawu, kanjani akithi mina uNkulunkulu akadala isoni. Shuthi manje abantu bebethukana shuthi ifele yodwa leyo. Inhlamba ikhona. Kanjani? uNkulunkulu akadala isoni. Inhlamba kubeleka uNkulunkulu yakho. Oh yeah. Oh, shuthi sayisiqambela thina inhlamba. Yebo, inhlamba yakho uNkulunkulu akadala. Okay. Shuthi thina kahle kahle ngoba safela emhlabeni asazi noma amaphilisi na noma yini. Uyabuza wathi noma ungavulanga. Kana shuthi emhlabeni asikho sethi ngoba asazi noma isicathulo noma kwakuyini kudala. No, isiphi lesi? Basazi Ubona nani isicathulo. bathi bayisicathulo lesi? Kudala Kudala wonke kudala wena ngoba isicathulo lesi. Ngibuza Uma ukuthi mina ngiyibona manje. asazi noma lezi igcobo zakhe esiyigcobo ngempela noma yini asazi ukuthi Uyazi kwathiwa ngoba isigqoko likwena. Usasazi. Asazi kanjani? Ngeke uyazi into ongayazi ngoba ungekho ngesikhathi. Lo ozoyazi yilo oyibona manje. Ubona isigqoko kithi isigqoko lesi. Ngokuthini? Ngokuthini ngokusibona kwakho. Ngokusibona kwakho. Thina ngoba sikhuluma izulu sasithathaphi izulu. Nasithatha ukushaka. Oh, sathatha kushaka, okay. Ngeke azashaka izigcobo zakhe zasingekho. Neglobe engekho futhi iglobe. Shuthi thina iglobe nayo iqhamuka kushaka igama elithi globe ngoba mengikhumbula kahle ngeke azashaka iglobe engekho. Niyavumelana na? Ngeke azashaka iglobe engekho. Okay, makhandlela. Amakhandlela. Yes. Manje So, sina saqhamuka sathi manje iglobe. ukhuluma ngeglobe, iglobe yomlungu ngene kaShaka. Oh, Because angiboni. umlungu akasazi isizulu sakho noshaka wakho. That's all. Oh, angithi globe i-English. Iglobe is the English, baba. It's for the Ngezulu whites. tani It's ngisho for the wona whites. ngezulu. It's not for you. It's for the Okay, whites. tani ngisho iglobe ngezulu. Yeah. Oh, bafethu. Tani ngisho I don't know ngezulu sheshe usho mungazi. Usho mungazi. Ngithi mina. Thola.
ngithi mina sengisho I don't know ngizisheshe usho ngazi umuntu ongazi Mina ngibuza wena, mina ngiyaphendula lo mbuzo. kodwa manje kuphoqelekile ukuthi umuntu eyazi English kwenziwa yini Uphoqelekile. kwenziwa yini Ngibuza lokho wena. Ngoba usuke ehlala nomuntu. Yazi uthini kwenziwa yini? It's a communication language. okay cela ukubuza la cela wonke Because into engisho isiXhosa usazi kodwa ilanguage yakho. Because umXhosa usuka kumZulu. Kahle kahle umXhosa nomZulu are the cousins. Because the time ushawela amaXhosa or amampondo abaleka esuka kwaZulu bebehlezi ndawonye njengoba nawe uhlezi la abantu bahlezi la izalwa ngoba banabazi mhlawumbe wena ungale England wena mhlawumbe wakuphi mhlawumbe wena nje ungafuni iXhosa nje ukho iXhosa wazi awuyidona vele mina ubaba wazi ngisanga ama-traditional healer baba ubuza ngithi uphumela ngalokho wait cela ubuza I'm going far. So, injalo lele England usuka eMaxhoseni, lo usuka eMozambique, lo usuka eBasuthwini. Lama languages esengiwabalile. Wena ekhanda eqinile, uthi isiXhosa ngisazi kodwa ube ungumXhosa. UmXhosa ebe ezalwe nomZulu. UmXhosa ebe ezalwe nomZulu kodwa wena isiXhosa usazi kodwa isiNgisi uyasazi. Ubona iqiniso alikho vele emhlabeni. ya nami into Awukwazi ngoba ukwazi isiXhosa kodwa umXhosa ungumZulu kanje. I-cousin. Yimi nobuki siyalamana kanje. Kodwa manje hayi angisazi isiXhosa, hayi angisithandi isiXhosa. Cha ukuthini ukhuluma ukuthini mawusho kanjena? Hayi bo baba. Because umXhosa nomZulu into eyi-one. I-problem bathi bahlukaniswe izinto ezingashaki. AmaXhosa abaleka shona le amaZulu abaleka shona le then kuba khona i-separation kuba khona i-bridge kodwa Eastern Cape kwaZulu Natal so na-blind namaZulu nazibona ni-blind ukuthi umZulu umXhosa is something else but it's not something else it's you but kulele okay cela ubuza la ukuthi thank you angithi uyazi ngoba awuqedanga manje cela ubuza ukuthi ngoba uyazi ukuthi kuneyitabane la kwaZulu Natal manje seziningi ukuthi aziyitabane ayivumbukanga la kwaZulu Natal iyitabane zasuka nabantu balema kude laba abazala abo kufiki amandiya ilentunja belungu nawo bonke labantu phela isitabane ngeke azashasa singekho iyitabane zasena labantu zazi khona but zazi invisible ishaka futhi zazi khona iyitabane sesikhathi sikashana but zazi invisible because zazi i-procedure umthetho angabi deep esingisi lapho udideka lofana wami ngiyathisha manje ngifaka emgqolweni ukuthi isingisi manje la ukuhle ngaso mfana kithi because istabane sasikhona those days but i-problem kwakusaba besaba ukuvela ngobani babesazi ukuthi ayikho emthethweni leyo nto umuntu wayisaba ngemba bisexual yakhe ukuthi ayikho emthethweni but now after i-freedom sebeyayiveza yes oh cela ubuza-ke mina lana ukuthi angithi ushaka umuntu okofa embulala yes wayefuna abaminyama abafana naye angithi futhi ushaka umuntu okhuluma English wayengamfuni wayengamfuni ngoba isichazi and futhi wayengayazi indaba-ke kwathiwa belungu bafika bamhlalisa esihlaleni kwathiwa bacela indawo bamrawundisa isihlalo akhomba kanje wayezwa ngani bacela indawo ngoba ekhuluma abelungu English babaselanga naye ngoba sekodingana ngene ushaka wait baba